Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu review versus Uthando Nesthembu. Kunento esho Mpumelelo uthi yena angeke aze ahluleke because uqala esemncane. Ama-challenges uzobhekana nawo manje ena-22 mase kuhamba isikhathi esemdala uzobe serelaxile. Ngicela ukuthi nichazele uMpumelelo ngabazali bakhe. Niyakhumbula bebanga ukuthi ubani othenga igross? Ngizonisa kuleyo episode leyo-ke. Ama-episode awu-2 ile yaku-season 2 Uthando Nesthembu no-season 1 ukuveza ukuthi nje isithembu asikaze sabalula kodwa ukhona-ke unkosikazi laphaya kaMseleki uthi konke lokhu kwamanzi amancane. Anime-ke nginichazele. Kube nomcimbi laphaya eMzumbe obuwenziwa ubaba uMseleki wahlanganisa umndeni wakaMseleki abadala bakhona ihlobo zakhona. Kulo mcimbi lo uthi ubaba uMseleki ubefisa ukuthi bazane njengomndeni nezingane. Kulo mcimbi waphinde ubaba uMseleki wathi uMpumelelo noLwandle bazalwe kanjani wachaza futhi ukuthi-ke uMpumelelo unayiphi role noLwandle unayiphi role. Wathi lokhu kuchaza phakathi kwabantu abadala nomndeni ukuze bonke babe nalo ulwazi, kuhambe kube inkinga mhlampe ngesinye isikhathi nabazali babo bekhona. Lalelani-ke into eyenzeka. Ubaba uMseleki kulo mcimbi wathi akafuni ukuthi amakhosikazi akhe asebenze azohlala phansi. Into esayizwa masilandela le episode. Kwenzeka ukuthi omunye wamakhosikazi kuMakhumalo wasebenza wafonelwa ukuthi ayothenga igrosa nalabo ababethenga ukudla, waphinde futhi wabasiza ukuphekwa. Kodwa ubaba uMseleki wayekade ethe onke amakhosikazi azohlala phansi nje arelaxe athamele umcimbi, bakhona abantu abazobe bephithizela. Awakuthandanga-ke lokhu amakhosikazi kababa uMseleki. Kongazi ngicela ukuthi ngichazele kancane mhlawumbe uma ungakhulelanga emakhaya. Kunento yokuthi uma kunemisebenzi omama amakhosikazi ayanakana ukuthi unkosikazi kabhutubani uyasebenza, unkosikazi kamalumbani nje uyaphithizela uyisikhwishikhwishi. Kunakho nje vele lokhu ukukhuluma okusala komama kodwa into yomama. Manje lana-ke abakaMseleki-ke amakhosikazi abiza i-meeting, acela ubaba uMseleki abe khona azo-addressa le ndaba. Before sifika-ke kulo mbuzo lo owawulobumile ukuthi ubani othenga igross ithengwe ubani, sibuyele emuva-ke ku-season 1 episode 2. Le family yasichazela ukuthi kube nombono ofike nobaba uMseleki ukuthi la makhosikazi mayothenga ukudla awahambe onke o-4. Ngalelo suku bathenga igross eyayingaphezu kwa-20,000 and le episode yatrenda ku-social media kwakhulunywa ukuthi hayibo lo baba unamalini uthenga igross edlula ko-20,000. Kwase kuba nonkosikazi-ke uMakhumalo, u-third wife, okuyena ojwayele ukuchaza izinto eziningi kule show. Wathi lo mbono wokuthi behambe bonke beyothenga kanye kanye ukudla ufike no-husband, ufike nobaba uMseleki ngoba ezama ukuthi la makhosikazi awazizwe elingana. Ubengafuni ukuthi kube nezinkulumo mhlambe kuzokwenza ukuthi ahambe nomunye agcine sethenga ezinye izinto eziningi mase ehamba mhlambe eyokwenza ethenga igrosa yomunye zingabi khona lezi zinto. So wathi abathenge kanye kanye ukuze lento le ibenze bonke belingana. So mase kuyilanga lomcimbi kube ne-call etholwe uMakhumalo because lo obezopheka usondelene noMakhumalo. uMakhumalo mayithola le call wathi-ke fine, wahamba nalo sisi lo owayepheka. Wangawasawatsheli lamanye amakhosikazi ukuthi hayibo sengibiziwe siyothenga ukudla nenze njani, nikhona noma anikho. Cha, sizwa besho kanjalo kule meeting. Mayidlula lapho qeda mase kuphekwa uMakhumalo wahamba futhi wayolekelela labo sisi ababepheka. Kanti laba basala bambe izwi likaMyeni lokuthi anenzi lutho ngalo mcimbi, bakhona abantu engizobakhokhela because mina ngiya-afforda. Hhayi-ke la makhosikazi because asemzumbe kunaney'hlobo futhi ezizobona ukuthi khona unkosikazi obegqoke iphinifa yena ephithizela, abanye besihleli nabo la emcimbini, yayibona lezo y'nkulumo. Base yasi-address le ndaba.
Kuthe mase beyi-addressa-ke ngoba uMayeni oqalile wakhuluma, lo husband wabo ukubaba uMseleko ofike nalo mbono ukhohliwe guys. Ukhohliwe ukuthi umbono wokuthenga igrosa ndawonye wafika nayo, ngoba ngitsheleni ukuthi yini eyayimenza ukuthi enga-understand ukuthi ekuqaleni kuqalwe wuye ukuthi bahamba bonke bayothenga ukudla kanye kanye. Nokuthi-ke bona sebezizwa kanjani-ke ngalento yokuthi kuhambe uMakhumalo wayothenga bangafonelwa. Hhayi, akayi-understand-anga ubaba uMseleko. Wavele wathi ya uyayibona le meeting izolwa noMakhumalo. Kwase kuba nezwi lokuthi-ke wena Makhumalo uyathanda ukuzenza unkosikazi wedwa. Lena ayihlangene no-love lives here. Ihlangene nokuthi emakhaya kuyakhulunywa. And emakhaya kuzosho ukuthi unkosikazi ophilayo iloya nkosikazi o-number 3 ngoba yena sihlale simthole ephithizela. Uma kunemicimbi yena emabhodweni uyatholakala. Ayihlangene ukuthi ngiyibone ku-TikTok kwathiwa owenza konke lokhu noma ozenza ukuthi bafile kanje ubaba uMseleko. Mina ngiyamchazela ukuthi mhlampe nina nikhulelanga emakhaya, ngisho iy'ngane yabo zamantombazane kuyanakwa uma kunemicimbi ukuthi ayi ubani ave sebenza, yabo leyo nto leyo inesidina-ke kodwa yona. Kwase-ke kwaba ukuthi uMseleko uthi phela yena le nto le abizelwe yona ayikho, yabo. Kwase kuba-ke unesi, yabo number 4 akakhulumi isikhathi esiningi, kodwa uma ekhuluma ubokumlaleli nje uyinaka ukuthi eyi yazi yena uyanemba uma ekhuluma. Wagadla ku-number 4 wabuza umbuzo wathi, njengoba le call yatholwa uMakhumalo kuphela, ingabe lo nkosikazi olosisi noma sengithi unkosikazi bafethu ngenza iphutha, ingabe lo ofonile wazi ukuthi uMakhumalo kuphela yini unkosikazi kaMseleko? Kwathi cwaka kwi-meeting kwathuleka. Waphinda unesi wathi lo fonile wazi ukuthi uMakhumalo kuphela yini unkosikazi kaMseleko? Yo, wavele uMakhumalo wawuziba lo mbuzo wasezophendula ngokuthi nawe Mbali uyazazi ukuthi awukwazi uku-organize. Hayibo, esine ngeke kufundwe i-maths mase uphendula nge-accounting. Lana kubuza ukuthi lo obefona ngesikhathi ekufonela wayiphendula le call yini ungabatshelanga abanye njengamakhosikazi alapha ekhaya, njengoba kuza umcimbi ongena la ekhaya. Hhayi uMakhumalo wakhohlwa ngixoxela, angifuni nithi uMakhumalo ngimbika kabi, wakhohlwa. Waselokhu ebuzile ukuthi igrosa ithenge obani. Hhayi-ke washo uMakhumalo ukuthi mina ngifoneliwe, yaba kanjalo into yakhona. Bangakanani sebesitshela lokhu, sekuney'ngane eziwu-10. Amakhosikazi kababa uMseleko abanga ukuthi awahambanga beyothenga igrosa kanye kanye. Ngitsheleni-ke uMpumelelo lo othi yena iy'nkinga uma semdala zobe sey'phelile. Uqinisile uMpumelelo, babanga phela ukuthi igrosa ithengiwe bona bengekho, kodwa-ke mina ngiyali-understand iside labo, ngoba ngiyazi ukuthi amakhosikazi uma kunomcimbi abukwa kanjani. Ngisho ukupheka kuyakhomentwa ngokuthi ave epheka kahle umabani. Uma kuyimicimbi nje emakhaya labajwayele ukwenza imicimbi uyanaka-ke futhi ukuthi ave ewusizo umabani. Kanti cha, omunye usuke ehambe phambili engabatsheli abanye. Manje-ke abanye sebeyosala nokuthi nje osizayo kulela khaya unkosikazi kabani, kanti iqiniso lithi loyo uhamba phambili, abanye abashiye ngemuva. Mase bashiye ngemuva angasiboni futhi ayingibhori leyo nto uthole ukuthi kwenziwa izinto akazukuze omunye ezone update ethi hayi wozani senze ukuthi owantshela ukuthi ngicabanga ukwenza ukuthi uyokhwishizela ngale wena ungazi. Sekuyafika kuwe sekuthiwa hayi bo ubani usenze yonke into nanihleli phansi. Ubengasho ngani ukuthi useyaqala uyasebenza owenzani? Bayo-understand-a abakhulele emakhaya abaziyo-ke nangemicimbi. Kodwa mina bengizophendula kuMpumelelo ukuthi le yakhe athi njengoba yena ena-22 mayeseno-40
awekho ama-challenges, uyobe sedlulile. Noma ubebeka-ke ama-challenges loyo ukuthi bayazana nalaba abadala abazali bakhe, kodwa nje uma-ke kwaphoseka ubaba wakhe phakathi kwinkulumo ziyajika izinto. Zijika izinto sibone ukuthi oh shame kuba nomnyeni oyedwa-ke kunje. Ngoba hhayi babuye benzwane nje behleke bekwazi ukwenza nama-PJ party ndawonye, kodwa nje kwaphoseka igama likababa phakathi. Iyajika-ke le nkulumo, uzubone ukuthi hawu lo baba indlela sebesho ngayo uye obaxabanisayo. Kodwa sibuye sithi ayi vele wabaxabanisa ekuqaleni bonke nje, esebatshela ukuthi nawe ngiyakuthanda, nawe ngiyakuthanda, nawe ngiyakuthanda, nawe ngiyakuthanda. Washo kawu-4 base beba u-4 njengoba sibabona beba u-4. Manje uMpumelelo yena usatshele ababili ukuthi uyabathanda bobabili. Kusazofika owesithathu, kufike owesi-4 ngoba wathi ufuna 7, kodwa ngokusho kwakhe uthi masemdala ngeke aze abe nayo inkinga. Akaphupha uMpumelelo, hayi uyaphupha and uma wakho uyasho ukuthi hayi wena Mpumelelo usufeyilile already, asikho lesithembu othi uyasenza. Yena uyaqhubeka ukuthi nje ngeke-ke uma wakhe amvimbele. Thina sazi ngoba ingane umzali wayo uyazi kangcono. Ngithi uma Mpumelelo, wena Mpumelelo ngeke uze uphumelele kulesithembu. Ne-behavior yakhe ayihambisani nale journey afuna ukuyithatha. uMpumelelo-ke yena-ke ulwa ngokuthi ubaba wakhe nangu. Kunezinye izinto ubaba wakhe angeke akwazi ukumenzela zona. Mhlampe financially ubaba wakhe uyokwazi ukuthi abe yi-sponsor, kodwa khona ezinye izinto ubaba wakhe angeke akwazi ukuzenza ukuze kume sakhe isithembu. Sengiyasho nje nami ukuthi yini-ke leyo, hhayi ayisafuni-ke mina ukuthi ngiqhubeke. Bengizophendula kodwa umbuzo ukuthi uMpumelelo athi masemdala. Laba esuke sibabona laphaya ku-TV show yomndeni abadala basaxabana namanje, babanga ukuthi ubani othenge i-cross. Mina-ke ngabuka ukuthi kodwa indlela engibona ngayo nangizwisisa indlela engibona ngayo uMakhumalo wayenephutha laphaya, but i-approach yaba wrong. Nokuthi-ke bavele bebe phezulu bonke, ilokho-ke kwenza kwaba awkward. Ngase ngithi mina abangamhlanganyeli phela, mabembizile bezolungisa iphutha, ayizwakale le ndaba ukuthi kuzolungiswa iphutha noma kuzoshiwo ukuthi ayi next time ungasakwenzi lokhu ngoba lokhu kubukeka kanje, but imoya yabaphezulu. Zathi siya-understand-a ukuthi phela vele-ke isithembu into ecishiwe nje. Ngoba asikaze sithi masibuka konke sibakubona kumabonakude mase sithi baphila ngale ndlela abaphila ngayo phambi kwekhamera. Yebo, ngivale-ke le video ngiphinde futhi komunye ozothi hayi lo sisi lona akazwakali. Bengizophendula lo mbuzo le statement saMpumelelo ukuthi yena masemdala ama-challenges uyobe sedlulile kuwo. Abazali bakhe abanye balako 45, kodwa namanje basakhuluma imimoya iphakame ngoba kunalo baba obathi I love you, waphinde futhi waya komunye wathi I love you, waya nakomunye wathi hayi ngiyakuthanda, nakomunye wathi ungishaya ngaphakathi. Manje mase bebona izinto ukuthi ayisafani bayaxabana. Kodwa nina ningaxabani-ke. Ngiyeza-ke nalesi show Izingane Zesthembu, ngitshela ukuthi into eyenza ukuthi nje ngenza amavidiyo angazwakali, ngisanefoni engangivumela ukuthi ngirekhode or ngenza amavidiyo njengasekuqaleni. Kodwa ngiyabona ukuthi niyangisapotha, ngiyabonga kakhulu lokho. Ngiyabonga kakhulu, angiqedi. Bye bye.